Yama. Ya. Kunjani? Ngiyaphila. Ah, kade ngiyagcina. Phela nihlala eThekwini awubuza le ekhaya. Engani sengibuyile njena hawu. Kulungile ke phela ngoba ubuyile ke. Nengane yazi ukuthi eThekwini ngiyaphanta hayi ngoba phela ngiyahamba isikhathi eside. Umuntu uma ephanta kabasabuza ekhaya. Hawu sengibuyile yini ke manje hawu. Ubuhamba futhi. Bengihamba namhlanje awufuni ngihambe. Angifuni ma ungahlalile. Hawu ma, engani wahlala nami ngisayingane ungiphathe. Masumdala kufanele ngabe ungabe ngisahlala nawe. Engani phela sekumele ngophanda phela ngihlanganisela ukuthi mina ngelinye ilanga wena ube right. Phanta phela kodwa ubuze ekhaya. Engani sengibuyile namhlanje ma. Namhlanje kuphela. Ah, ukubuyazi nje hawu. We ma, indaba bangiqamba ukuthi nguSipho sethu. Ingoba ngangazi ukuthi uNkulunkulu ungiphe wena ungafani nabanye. Ngathi ke isipho sethu esisipho ubani uNkulunkulu. Oh Ngcobandla. Laze lalihle igama lami. Okusho ukuthi uma ngihamba ngitshela abantu ukuthi okay, hayi mina ngisipho sama ngisuke ngi-right ne. Yeah. Mase kuthi leli elinye elithi ngumukelani. Ngangithi asamukele sinondlovu isipho sethu esisipho uNkulunkulu. Ngco kusho ukuthi amagama aya-align ne. Yeah. Okay, hayi kulungile ngiyabonga ke osengisitholile ngisizathu samagama wami. Oh ngelinye ilanga njengoba ngihlale phansi nawe ngikubuza ukuthi kwakunjani nje ungikhulisa ngimncane ngize ngibe mngaka. Uyangibona kodwa ukuthi sengimuhle kanjani ngibuka. Hayi umuhle. Ngimuhle. Cha ukhulile nje kwakukuhle nje ngikukhulisa noma inhliziyo phela ingenhle kodwa nje ngajika sengimukela ngeke ngasho ngathi asimukele singathi umukelani. Kwakunzima ne? Ngiyabonga ke ukuthi ke yena mina ke yena wangigcina ngaze ngangamuhle ngamngaka. Bonga nje sengikhulile manje. Engcono uyasebenza songipha imali. Kwakhululeka yabona umsebenzi bangizowuthola ngizowuthola. Engani uyakhumbula ngikusurprise ngemoto ngisafunda. Ngiyakhumbula. Khululeka ke sikhandiwe ke nisi right. Ngizobuya naye soon. Oh, yini namhlanje ungafikanga na? Uyasebenza utshapha. Namanje na ubafo Chilisi usazokwenza incwadi bese senencwadi kayi ke sofika njalo ngama Friday angithi bafo lapho. Ya. Hayi mfowethu uma wami ke lo uma wami batshena ukuthi wena uma buka ikhamera nayo ikhamera lapha. Babatshele hawu sengikhaleke mina uthi awingane yami lena hawu. Oh, ingane yami uSipho. Mina kuma wakho mamtolo. Bafethu siyathanda lesathanda kakhulu.